Baba wethu onamandla onke siyabonga ke uNkulunkulu wethu uthela injalo izwi lakho Baba wethu onamandla onke uma ulikhiphile uNkulunkulu wethu ulikhiphile alikubuya livathazela alikubuya lingaphethe lutho alikubuya uNkulunkulu wethu ongcwele lingena ithelo alikubuya lingenamphumela Baba wethu onamandla onke lifikela wenze emhlabeni noma la wenze empilweni yomuntu uNkulunkulu wethu sicela ubusize ukhulumisane nalezo nhliziyo uNkulunkulu wethu esezaba buthuntu ekulizweni izwi lakho nesezaqina njengenhliziyo kaFaro uNkulunkulu wethu onamandla onke engezwa lutho lapho ukhuluma siyathandaza egameni likaJesu kuba Nkosi uyithambise naleyo ibuye uNkulunkulu wethu ithambe izwi lakho izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele liyakwazi ukukhipha inhliziyo eyitshe bese lifaka inhliziyo kamoya Baba siyathandaza egameni likaJesu uthi nasemini kube njalo amen awunomindlela inohlupho noma inde Nkosi yami noma iya kunale ndaba noma lamavesi esiwafunda lapha ngasekugcineni ukuthi uStefane bamkhanda ngamatshe yena ekhuleka ethi Nkosi Jesu yamukela umoya wami wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi Nkosi ungababaleli lesi sono ungababaleli lesi sono sikhulumile ke bazalwane ngeviki edlule ngothando lwenkosi yethu Jesu ukuthi yilo olwambeka esiphambanweni yilo olwambeka ekufeni sithe wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami eseshilo lokho wagebisa ikhanda wafa manje uthando lolo luka Jesu ethanda isintu lapha esifunda khona indaba yethu yanamhlanje ibonakalisa uthando lomuntu ethanda uJesu isiZulu sithi ke imkhondo iyenanana uJesu ulibonisile uthando waze wafa wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu namhla sibona umuntu naye odela kwakhe ukuphila ngenxa kaJesu haleluya uStefane igama lakhe uma uqala ufunda kafishane nje ngendaba kaStefane ayiningi kakhulu okulotshiwe ngaye
ngiyacabanga ukuthi okuningi akulotshwanga ngoba iBhayibheli lisho njalo lithi ezinye izinto noJesu azenza azilotshiwe ngoba ukube zalotshwa neswe lalingeke lizanele. Nangesikhathi ke sekuhlanganiswa iBhayibheli uqoqwa incwadi zababhali kuhlanganiswa iBhayibheli azizange zithathwe zonke kwathatha lezo. Uma ubuka ilokhu kaStefan angikholwa ukuthi iko lokho okubili nje okuvelayo lapha akwenza akuphila wakwenza wayeseyabulawa. Uma ubheka uhlehla kancane ubheka uchapter 6 la evela khona uStefan lethi iBhayibheli ngesikhathi abapostoli beshumayela ivangeli selakhekile ibandla eJerusalema kwabe sekuyanikelwa ibandla maselikhona chapter 2 uzoyithola lo ndaba leyo. Kwanikelwa banikela abantu ngemali, banikela ngeimpahla, banikela nangamaplazi abo. Waqoqa imali yalethwa esontweni noma ebandleni, yabaningi imali ebandleni. Uyabona nje makunomuntu othi kunikelelwane njalo kuleli sonto ungakhulumi into eziningi ngalowo muntu lo, ubuthi nje silifuze lelo bandla elaqala labusiswa silifuze ilifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Uma umuntu nje kubangela isicefe ngokunikela umhubele lokho njengoba lokho umkhulumisa. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngesikhathi benikela yaze yaningi imali ebandleni. Kwathi nezithunywa ezazikhona zebandla zayithola imali yasala. Kwase kuthiwa nje ubisiningi imali kangaka ake sibone nabaswele ebandleni. Kwase kuya appointwa abafelokazi kwathiwa nabo akube khona abakutholayo ebandleni. Base bayanikezwa ke abafelokazi nabo kuze bakhone baphile impilo iqhubeka. Lithi ke iBhayibheli kwase kuvela ukukhononda ke la chapter 6 kwase kuvela ukukhononda kwabesifazane kwaba bekhuluma isiGreek bathi hayi laba bakhuluma abakwaJuda abakhuluma isiHebheru bayasirobha. Sithi bese bekhuluma isiHebheru ngoba bese bacabanga ukuthi asiswa thina esikhuluma isiGreek kanti siyabeso. Kwase kusuka umsindo wokudla. Haleluya. Iqala lapho ke indaba yayisihamba indaba iyafika kubapostoli. Base bethi abapostoli asikwazi ukusuka thina ezwini siyokhuluma indaba zabantu ababanga ukudla. Haleluya. Siyohlala ematafuleni sihlalele indaba zabantu ababanga ukudla. Kwase kuthiwa cha bazalwane asikhethe ama-social worker. Angazi uma ama-social worker adila nokudla apha abantu ukudla noma kuwasasa angazi bafowethu. Haleluya. Kodwa kuthiwa hayi lolu daba lolu asimnika ama-social worker nosasa kube yibona ababona indaba yabantu bokudla. Haleluya. Kwase kuthiwa ke abanjani laba bantu, banjani abantu esingahle sibanikeze lo msebenzi na?
Sekuyavela ke ukuthi ke iBhayibheli uma selibizile ibandla labafundi sekunalowo conference lowo kwase kuthiwa hayi asifuna abantu abanegama elihle. Hallelujah. Asifune nje abantu abanegama elihle. Ha. Noma kuzokhulunywa ngokudla kodwa kufuna abantu abanegama elihle. Kodwa sekukonke nje kwakhulunywa ngabantu nje hayi kuphela abantu abazokwaba ukudla ababezophatha imali bese babukudla. Kufuneka ikhonzi. Kwase kuthiwa ke kuyabekwa ke iqualification asithole abantu abanegama elihle abanodumo oluhle. Abanodumo oluhle lapha ngaphakathi ebandleni nabanodumo oluhle ngaphandle. Hallelujah. Ibona abantu ofanele sibabeke babe yisikhonzi zalenkonzo. Singathatha amasela abonwa loya mama we-EFF wathi kunamasela lapha ku government antshontsha ngapha athi angabanjwa ngapha asuke aye ngapha amasela awo ntshontsha ngakho nothi uhambana ontshontsha ngakhona. Kwathiwa singabafuna abantu abakubi abathi bangabona imali amehla belihlaza abathi bangabona ukudla bese bethi bazonika ihlobo zabo kuphela. Kodwa kufuneka abantu abanegama elihle abantu abanodumo oluhle. Ngisho noma sebebekwe emalini babe negama elihle babe nodumo oluhle. Ngisho noma sebebekwe ekudleni babe negama elihle babe nodumo oluhle. Hallelujah. Akube yibone sobabeka babe yisikhonzi zalenkonzo. Yazi ukuthi make kwathiwa yabo ukudla uthi usuxabene nezidla kudla. Bobona njalo makunemicimbi ekhaya isikhiye sefridge asihlali kunoma ubani. Khona esihlala kuye. Lo esihlala kuye uba yisitha sabantu nje engakasho lutho nje abe yisitha sabantu ukuthi uphethe isikhiye lapha salapha kuhlala khona ukudla ngoba abantu amehla abahlaza khulunywa ngokudla. Uyabona lapha nilunge kabi nje la yoba ukudla kungekho la. Hallelujah. Uma nje ungake kubeka ukudla neyashintsha. Sanibona. Mina ngeke nibone ngisho enkonzweni kalokhuza ka December. Ubabona abantu mase kubeka ukudla beshintsha ubone bethwala amathini ubone udrink uzophuzwa ngabantu ipack umbone eyithwele yonke ipack ehamba nayo ephatha igubhu ehamba namaplate esonto ehamba nawo yonke into. Sekunokudla yiko umuntu nilunge kabi nje. Uma ukudla kungekho kodwa beka ukudla phambi kwabantu uzobabona abantu. Kwathi wafuneka umuntu onodumo oluhle noma onegama elihle uverse number 3 lo sikhuluma ngayo chapter 6. Number 2 kwathi wakufuneka umuntu ogcwele umoya ongcwele. Ezophatha ukudla bazalwane ezophatha nabazalwane kodwa kudingeke ezokwenza inkonzo bazalwane asidingeke umuntu onomoya onjani bazalwane umoya ongcwele. Ngoba inkonzo bazalwane into eyenzeka ngaphakathi ebandleni lika Jesu ungayithathi njengento encane inkonzo. Number 3 kwathi wakufuneka abantu abanokuhlakanipha. Ngoba kuzokwenza umsebenzi la kuzokwenziwa inkonzo. Akufuneka abantu abanokuhlakanipha abantu abaphiwe ukuhlakanipha. Ayikho inkonzo bazalwane edinga umuntu ongakuphiwa ukuhlakanipha. Hallelujah. Hallelujah. Uma kukhethwe isebenze bazalwane lezi zinto ezu3 yizona zinto ezibalulekile okufanele ngabe ziyabhekwa. Igama elihle abantu abanomoya ongcwele umoya kaNkuluNkulu ngabantu abanokuhlakanipha. Hallelujah. Angikhohlwa bazalwane omunye
mase kufanele ihlangane izikhonzi ukwenziwa inkonzo engawenzanga umsebenzi. Hallelujah. Angithi nasi mase kufuneka ama report kufuneka yonke into engawenzanga umsebenzi. Ungaphatheki kabi njalo ngoba ukhona ngiyazi kodwa nje sakuhleka kwedlule. Wayesethi ngiyahamba ngekomidini ngiyahamba ngekomidini la ekomidini ngiyazi bazofika bangifuna ireport ayikho. Hawu uthi ke lo mngane wakho uyahamba kodwa uyakhona uthi ngiyakhona. Uthi uzothini uma osibani bani sebefuna ireport utata ngizozenza isindiyandiya nje. Izenza isindiyandiya nje ngizenza isindiyandiya hayi abathanda komama mina abakhohlwa ba into zabo lezi. Uyambuza ke yohamba kahle emhlangano masuphumile hey wayenza leyo nto leyo. Hallelujah. Kuyafuneka abantu nje abanokuhlakanipha abazalwane emsebenzini wokukhonza. Hallelujah. Bese ethi ke uverse number 5 bazalwane lithi iBhayibheli base bethi ibandla labapostoli lelizwi lajatshulela lathakaselwa ibandla lonke base bekhetha uStefane. Into oqala nje owakhethwayo kwathiwa le ndoda le ingakhonza, le ndoda ingaseva, le ndoda kule nkonzo le esivelile noma kulesikhali esesivelile uStefane. Yilapho siqala khona ukuzwa ngoStefane wakhethwa njenge deacon. Hallelujah. Bese ke lithi ke iBhayibheli khona lapho base bekhetha uStefane umuntu owayegcwele ukukholwa nomoya ongcwele. Uyabona masebe mchaza ukuthi ke abapostoli sebebekile ukuthi nampa abantu esibefunayo. Kodwa basa abafundi bekhetha uStefane ethi iBhayibheli wayegcwele ukukholwa kanye nomoya ongcwele. Dikho elizokhonza ligcwele ukukholwa nomoya ongcwele. Ngoba ekukhonzeni noma ngabe bazalwane kusematafuleni noma kukuphi kodwa uyadingeka umzalwane ogcwele ukukholwa. Uyabona izwe lakithi nje linje sikhetha abantu phaqa abangenakho ukukholwa. Yikho kunje nje. Uyadingeka ukukhetha umuntu onokukholwa nomuntu ogcwele umoya ongcwele. Ayike mase siyokhethweni bafowethu asibe sisabuka nokuthi uex wethu siyowushayaphi. Kodwa nanti njalo iBhayibheli asibe sabheka noex sibe sesijabula ukuthi yafika iMK, yafika iMK, yafika iMK, izosikhulula iMK. Singasabukanga ukuthi ngempela ngisho ngoba yiyo engcina ukuza ukuthi iqembu elifike lenza lagila isimanga. Singasabuka ngempela ukuthi kukhona ukukholwa lapho. Ngoba makungekho ukukholwa ingane izofana noyise. Ngoba ukukholwa kukho. Lithi wakhetha uStefane ngenxa yokuthi babona ukukholwa, babona ukuthi ugcwele ukukholwa uStefane angawenza umsebenzi kaNkuluNkulu ngokwethembeka ngoba ugcwele ukukholwa uStefane. Bakhetha indoda egcwele ukukholwa. Number 1 bakhetha indoda egcwele umoya kaNkuluNkulu. Hallelujah. Akukho la engadingeki khona umoya kaNkuluNkulu. Akukho emsebenzini wenkosi la kungadingeki khona ukukholwa. Uma unikezwe inkonzo ebandleni uboyicheckisisa ukuthi uyakholwa na. Uboyicheckisisa ukuthi ugcwele umoya kaNkuluNkulu. Singasakhuluma bazalwane ngabahlabalelayo nje kuphela. Kodwa sikhuluma wonke umuntu onika inkonzo, wonke umuntu onika umsebenzi. Unakho ukukholwa na? Ugcwele yini umoya kaNkuluNkulu?
ngoba uma siyogcwalelwa ngabantu abangenakho ukukholwa sandelwe ngabantu abangagcwele umoya kaNkuluNkulu emsebenzini kaNkuluNkulu sizolahlekelwa idirection ngoba uNkulunkulu unemission yakhe uma ebiza abantu ebafaka emsebenzini wakhe bangene emsebenzini wakhe ukhona lapha afuna ukubasusa khona futhi lapha afuna ukubayisa khona uma umuntu engenakho ukukholwa uzoyilandela kanjani imission kaNkulunkulu uzobona ngathi uNkulunkulu fanele akususe la uzobona ngani indlela ukuthi uNkulunkulu ufanele uhambe ngayo indlela yakhe aza kuyise lapho afuna khona yena haleluya bamthola ke uStefane wavela enalezi impawu ezimbili bese iBhayibheli uma esesebenza umsebenzi wobukhonzi kungesikho phela ukuhlala ematafuleni ngoba siyezwa masiqhubeka ukuthi ayigcinanga indaba yokuthi abe sematafuleni nje kuphela lithi ke iBhayibheli ke emva kwalokho washumayela ngesikhathi enza lo msebenzi iBhayibheli ibandla landa waba ingcenye yezikhonzi ezishumayela ngamandla izwi kaNkuluNkulu eJerusalem kwase kuyabacasula ke abaJuda eJerusalem khona lokho nje ukuthi nasi lesi sikhonzi sesishumayela ngamandla angaka abacasula lithi iBhayibheli base bayamangalela emphakathini bammangalela emkhandlwini lento ethi umphakathi la iBhayibhelini umkhandlu bammangalela emkhandlwini wokuphathwa kwendawo uthi nanga umuntu asizungena kulezo kwezinye lezo zinto ababe lokhuza ngazo kodwa nje bammangalela ngoba bazalwane ukukholwa kuyavivinywa uma nokwakho ukukholwa kuvivinywa nokaStefane ukukholwa nakho kwavivinywa kugcwele kwavivinywa enomoya kaNkuluNkulu egcwele umoya kaNkuluNkulu kodwa kwavivinywa ukukholwa kwakhe ngoba ngesikhathi sebemmangalela emkhandlwini kwase kuvivinywa kokukholwa kwakhe njengoba nokwakho ukukholwa kuyavivinywa and kusazovivinywa nokwakho ukukholwa haleluya athi kuverse 10 kepha abakwazanga ukumelana ngesikhathi lapha emkhandlwini abakwazanga ukumelana nokuhlakanipha nomoya ayekhuluma ngakho ngesikhathi eyiphendulela lapha yana eyichaza lento yokukholwa kwakhe eyichaza leli vangeli lika Jesu Kristu abakwazanga ukumelana nokuhlakanipha ayenakho owayekhuluma egcwele umoya kaNkuluNkulu abakwazanga ukumelana nalokho emkhandlwini yadingeka ukuhlakanipha enye into exofa ukukholwa kwekholo yikho ungahlakaniphi haleluya eminye imisi ayixoviwe uSathane ixove nje ukuthi unongahlakaniphi ukwenza izinto bugedengu ukwenza izinto ungahlakaniphile iBhayibheli umfazi ohlakaniphileyo uyalakha ikhaya lakhe kodwa umfazi oyisiwula weba ngitheni ngobani ngoba khotholoza kodwa oyisiwula uyibhidliza yena ngezandla zakhe uma indlu yakho ibhidlika ungasola abantu mkhuthuluzi ubokuqale uyicheke wena ukuthi yabhidlika indlu yami ngikhona uyabona umakhi uma engayiphethe amathuluzi okwakha indlu ibhidlike yakha uma kufanele alandele
straight sodonga ayakhe indlu uyibona itsheke yakhe ngoba akacheckile akawachecka amathulusi okwakhe. Uma iBhayibheli umfazi oyisukula uyibhidliza ngezandla zakhe, uma ubona kunento engahambi kahle emndenini wakho uboka ucheck ukuthi amathulusi okwakha uwaphethe nasekhona. Uma esekhona uyawalandela antu wasebenzisa ngendlela efanele. Ume ngokusola abantu, mana ngokusola abathakathi, mana ngokusola osikwiza, mana ngokusola osikoni, mana akucheck ukuthi amathulusi uwaphethe okwakho unawona. Ayini wona amathulusi akho mfazi okwakhe ekhaya? Hallelujah. Akhona yini na libhidlika kanjani udonga umakhi elwakha? Hallelujah. Enkonzweni yamama, enkonzweni yabesifazane, yithi abakhi bekhaya, webo makhi lubhidlika kanjani udonga lwakha? Hallelujah. Ukukholwa kuyavivinywa. Kwavivinywa nokaStefani. Lithi wamangalelwa emkhandlwini lathetha icala lakhe, kwamiswa ofakazi, kwathengwa abantu baba bengofakazi. Bocha simzwile ekhuluma, ehlambalaza umthetho kaMose, ehlambalaza noNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngesikhathi befakaza amanga ngaye. Ngithanda leli verse eliku number 15. Lithi bonke ababesemkhandlwini, amalungu omkhandlu, amgqolozela uStefani ngesikhathi befakaza laba, befakaza amanga ngaye, bamgqolozela uStefani. Lithi babona ubuso bakhe kungathi ubuso bengilosi. Hallelujah. Bambheka uStefani, befakaza ofakazi bamanga, bona bambheka ebusweni uStefani. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bembheka, uNkulunkulu wathumela inkazimulo yakhe phezu kobuso bukaStefani. Bathi uma bembona, bathi ungathi lo muntu esikhuluma naye la sikhuluma nengilosi uqobo lwayo. Hallelujah. Ngoba uma beqambela amanga, uNkulunkulu akathuli. Hallelujah. Kodwa uma bekhuluma into nawe ishilo noyenzile, uNkulunkulu uyathula. Wabona uStefani bamqambela amanga, wathumela inkazimulo yakhe ebusweni. Lithi iBhayibheli bamgqolozela, bathi babemgqolozela babona lobu buso sebushintshile, lobu buso sakubuso bengilosi. Hallelujah. Wakhazimula uStefani phakathi kwezimo ezingekho kahle, wakhazimula. Uyeke lesikhuluma ngayo. Uma besikhuluma bazalwane, sesikhuluma ngokufa kwakhe. Ngoba bagcina bemgwebile, bamnqumela ukufa engenzanga lutho. Uthando analo ngoJesu, hayi ngoba uthando onalo ngoJesu ngelilanga lungakubeka kulezi zimo. Uthando analo ngoJesu. Lithi iBhayibheli wayimela indaba kaJesu esebhekene nomkhandlu. Wayimela indaba kaJesu, wayimela indaba yesithandwa sakhe, wayimela indaba yalowo owamfelayo.
bazalwane uthando uJesu waluthulula uthando akaluthululanga nje emhlabathini waluthululela kubantu kodwa simbona uStefane eluthatha lolo thando eluphendula elubuyisela kuye uJesu ngoba uthando bazalwane uma lutheliwe wena uthelwe kuwo kungumsebenzi wakho ukulithatha lolo thando uphendule ngalo ngokulubuyisela kulowo olithelile uthando lunjalo uthando liyalethwa bese uthando lowo selifike kuye aluthatha alubuyisele kulowo lethi uma omama namadodakazi abebengangisiza abayibambe lento ukuthi uthando luyalethwa bese lowo olitholile ebese lwela impilo yakhe yonke ukulibuyisela kulowo amnikeze lona ungabuza bomama namhlanje ukuthi lolu thande laluthola bayeni benu ngiyayimisela ukulibuyisela noma nidlala ngalo nilunyathela phansi uthande lathola lingacelanga haleluya ubuyisela lo luyabuyisela uthando bazalwane uthando luyabuyiselwa bazalwane uthando luyabuyiselwa lapho uthole khona uyalibuyisela uthando haleluya lithi iBhayibheli ke uStefane wanika ithuba wayiphendulela wayilanda indaba yokukholwa kusuka kuAbrahama beyokumadodana akhe beyongena eGibhithe bephuma behambe ehlane beyesweni walanda ngoba le ndoda mathi iBhayibheli yayigcwele ukuhlakanipha yayazi lento eyikholwayo ukuthi isukaphi yaphi njengoba imile nje ime ngesibindi yayazi lento ingakho iBhayibheli lithi ke bekuzwa lokho ukuyiphendulela kwakhe uStefane masebezombulala bahlabeke enhlizweni zabo ngoba khona amaqiniso abatshena wona ukuthi nina nabulala abaprofeti bakaNkuluNkulu nina wabatshena einhlavini zamehlo wathi futhi nina anginesabi nina noJesu lo engishumayela ivangeli lakhe nina nambulala ngezandla zenu nina ewutshela umkhandlo bebe nemehlweni lithi iBhayibheli bahlabeke enhlizweni zabo base bemgedlela amazinyo bamgugudela amazinyo yabona abantu bakuthiwa bakudlela amazinyo bakudlela imhlatha amadoda akudlela amazinyo agugudela akudlela bamgugudela amazinyo bese iBhayibheli uStefane egcwele umoya ongcwele kaNkuluNkulu waqolozela phezulu haleluya egcwele umoya ongcwele wabheka phezulu lithi ngesikhathi ebheka phezulu wabona inkazimulo kaNkuluNkulu lalela inkinga ikhona ubhekene nazo inkinga kuyavivinya ukholwa kwakhe kodwa iBhayibheli yena wabheka phezulu sithe uJesu bazalwe ngesikhathi esesiphambanweni uJesu wayethandaza wayengeke uJesu athi baba bathethelela bakwazi engekho emthandazweni nangesikhathi uStefane ebuyisela uthando lukaJesu lithi iBhayibheli ngesikhathi bekhuluma naye sebefuna ukumkhanda ngamanje wabheka phezulu wathi okhulumayo ufunda Thembi wafunda uThembi wathi babheka kuye phezulu ubuso babo bakhanya abasoze bajapha na uStefane wabheka phezulu lithi ngesikhathi ebheka phezulu inkazimulo wabona inkazimulo kaNkuluNkulu izokhanyisa ubuso bakhe efakaza uNkulunkulu emkhandlwini okuwo esimene okuso cha awedwa ngikhona nganye nawe wafakaza uJesu ngoba yena wayimele ivangeli likaJesu wafakaza uJesu wathi ngikhona nawe lithi wathi mayibheka phezulu
ebona inkazimulo kaNkulunkulu wangagcina nje lapho wabona lendodana yomuntu ime ngakosa kunene sikaNkulunkulu. Hallelujah. Le ndoda esikhuluma ngayo imeli ivangeli likaJesu, umuntu emaziyo uJesu, umuntu eshumayela ngaye uJesu. Uma isihlangabezana nezinkinga eziphathelene nevangeli likaJesu, ayibheki kwenye indawo kodwa ibheka phezulu, ibheka kuye uJesu. uJesu wayinikeza inkazimulo yayo, yambona uJesu ehlemile uJesu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Bazalwane, uyabona uma umele indaba kaJesu, umele nje indaba kaJesu, noJesu umele indaba yakho. Le ndoda imele indaba kaJesu. uJesu akasunyiswa izinto eziningi, akasukunyiswa ngamakhorasi, akasukunyiswa indumiso, kodwa usukunyiswa nje ukuthi nangu umuntu umele indaba yami. Thina ke senze njani bazalwane makufanele simele indaba kaJesu? Siyehluleka ukumela indaba kaJesu. Emindenini yethu siyehluleka ukumela indaba kaJesu. Emsebenzini la sikhona siyehluleka ukumela indaba kaJesu. Kwala ngifuna ukunikeza isiqiniseko ukuthi uma umela indaba kaJesu emhlabeni, ezimene obhekene nazo, noJesu uyayimela indaba yakho. Lenze imela indaba kaJesu. uJesu wasukuma esihlalweni sakhe ngoba yaqoloza yabheka phezulu. Uma ibheka phezulu yabona inkazimulo kaJesu, uma ibheka phezulu yambona uJesu eme ngakwesokunene sikaNkulunkulu emela indaba yayo. Bazalwane, uJesu uyayimela indaba yakhe, indaba yakho uma wena umela indaba kaJesu. Uyasukuma uJesu amela indaba yakho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayesevula umlomo wakhe uyakhuluma, wathi ngibona izulu livuliwe, le ndodana yomuntu ime ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli base bakhamuluka babangumsindo, bangafuni ukukuzwa lokho. Hallelujah. Babangumsindo bamkhiphela ngaphandle. Bamkhiphela ngaphandle, bamkhanda ngamatshe. Ofakazi baqala ufakazi bamkhanda ngamatshe. Bona labo ufakazi ibo laba bamanga, ngoba umthetho kaMose wawuthi uma kukhona umuntu omangalelwe ukuze icala umuntu lemlahle kahle akube nofakazi. Ingakho laba mabomangala uStefan bathenge ofakazi. Number 2, wawuthi futhi uma lo muntu limlahle licala efanele isigwebo sokubulawa, akube yibona ofakazi abaqala bamkhande ngamatshe, besho ukuthi ngempela lento besiyifakaza ngalomuntu singafa sifele, iyiqiniso noma ingesile iqiniso. Ingakho iBhayibheli bamkhanda ngamatshe, ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa okuthiwa uSawuli, ngoba yibo kwafanele baqale kuqala bamkhande ngamatshe, laba abafakaza amanga. Ngoba njalo bazalwane, abantu abaqala ukukhanda ngamatshe
Ilabo abantu abafakaza amanga ngawe. Ungabona kunabantu abakhanda ngamatshe. Kukhona abantu abangofakazi abahamba phambili bafakaza amanga ngawe. Lithi iBhayibheli laba awuyibona ongofakazi bamanga, ongofakazi ibona baqala bakhande ngamatshe. Bese bonke abantu bayakunamathela ngamatshe. Ubabona nje mawunamathelwa ngabantu ngezinto abakunamathela ngazo. Ukwazi khona onofakazi abakhona. Ibona baqala. Uyabona mawukhulunywa ngabantu. Ubokwazi khona ofakazi bokuqala abaqala bakhuluma ngawe. Abakwazi abantu ukukhuluma ngawe bengekho ofakazi bokuqala. Ngoba ofakazi bokuqala ibona ofanele bavule indlela bakhande lowo muntu ngamatshe. Uyabona mawukhuluma kabi ngomuntu. Wena ufakazi wokuqala ophethe amatshe. Okuthi kushaywe lowo muntu lowo noma kushaya igama lalowo muntu lowo noma kushaya isithunzi salowo muntu lowo. Waqaphela njalo uma ukhuluma ngomuntu wena ufakazi uwovula indlela ukuthi igama lalo muntu alihudulwe phansi. Lithi iBhayibheli wayengenzanga lutho kodwa bathengwa bakhokhelwa. Abanye bakhokhelwa, abanye bakhokhelwa uSathane basuke beholwa uSathane. Khulumani ngalo muntu ukuthi igama lakhe lihuduleke phansi angabi lutho. Wena isikhathi esiningi ungalwa nabantu abakhuluma kabi ukhohlwe ngofakazi. Khona ufakazi oqalile wofakazi ngegama lakho. Akekho umuntu bazalwane owoniwe ngabantu bonke ngesikhathi nje bavele basuma nje bonke abantu bamkhuluma, bavele basuma nje bonke abantu bamngcolisa. Kunofakazi abaqala bathi uyambona yamzala uyambona nasenkonzweni bazalwane uyambona bazalwane. Angeke esontweni sonke sibone ojolayo, sonke sikhulume ngomuntu ojolayo ngathi samfica emjolweni. Ukhona ufakazi oqala wathi lo uyajola. Wajana bonke abantu uyajola. Basebenzi bayakhuluma bathi lo uyajola lo. Sazi uyajola lo. Kunofakazi ohamba phambili. Yabona amabhunu ngezikhathi izobandlululo kulabo abangalwazi. Ayangadlali. Uma kwakusuka istrike babona abantu bathi hayi babe nendlela eyodwa yokudambisa istrike. Babefika bathi wo Masulu abesiyathula amazulu. Abese bethi who is spillingile first. Ubani opilling eqala. Akaze ukuhlala ngaphuma umuntu opilling eqala. Ngesikhathi ke noma ningathula manje nalo kodwa bazobiza ngamunye emva kwalokuthi ubani opilingile eqala. Abese yakholcha opilingile eqala nami. Abese emsondeza eduze. Amthatha amdlulisele amaphoyiseni obandlululo. Basoconga lo opilingile eqala. Ayazi amabhunu ukuthi uma kunomsindo emphakathini kunomuntu opilingile eqala. Ufakazi. Nasesontweni lokwazi nakunezinto ezihlukile. Ubani opilingile eqala. Ekhaya ngibokwazi uma kunomsindo khona. Ubani opilingile eqala ngoba khona ufakazi. Lento inofakazi lento. Lithi ke babeka ingubo enyaweni kaStefani. Enyaweni zikaSawuli. Ofakazi baqala bamkhanda bonke ke base bayamkhanda. Lalela ke bonke base bayamkhanda. Bonke base kodwa kunofakazi. Kodwa kunofakazi. Kodwa kunofakazi. Kodwa bonke sebelandela ufakazi. Hallelujah. Kunabanye abasonda nayo bazalwane nokhandwayo usebuka laba mhlamba bokugcina bamkhandile asonde nabo athi ngizodila nabo kanti ukhona ufakazi oqala waphilinga
Hallelujah. Nayinxushunxusha igaka nje niyibonayo nasemasontweni nakuphi aziveli sezizinxushunxushu nje ukhona ufakazi ophila ingaqala bese kusuka umsindo. Hallelujah. Lethi ke iBhayibheli ke base bemkhanda ke ngamatshe uverse 59 bamkhanda ngamatshe yena ekhuleka ethi inkosi yamukela umoya wami. Uyakhumbula uJesu bazalwane sebeqedile ngaye uJesu uthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Lethi iBhayibheli sebemkhanda ke ngamatshe yena wathandaza athi Jesu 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 yamukela umoya wami. Wena usambonile uJesu umile ngasokunene sikayise manje uyathandaza ke naye Jesu Jesu mina ngazi wena njengoba ngikholwa nje lelivangeli lakho ngazi wena uma ngisuka lapha mina ngiyi kwenye indawo ngiya kuwe. Ngakho ke before bangibulale baqede wena yamukela umoya wami. Hallelujah. uJesu ngoba yena wayazi uyise uNkulunkulu uma efa uthi baba baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Isikhozi sika Jesu uma naso singena endaweni enjalo ngoba sona sazi uJesu sithi Nkosi ezandleni zakho ngiyawunikela noma yamukela umoya wami. Iqiniso bazalwane masisuka la thina ikhonzi zakhe asiyi kwenye indawo asiyi kwabaphansi asina kunakwabakithi kodwa mayishaya insimbi sithi Jesu yamukela umoya wami. Hallelujah. Jesu yamukela umoya wami. Ingakho singena ndaba basalwane singayiqisi iqakala inkolo zemndeni yethu. Ingakho singalidonswa nangehlahla masifile akubekwa ihlahla phezulu kwamabhokisi ethu sifile singabazalwane ngoba asizugada umuntu masifile futhi asiyi kumuntu futhi asina semndenini kodwa nje masilala sithi Jesu yamukela umoya wami. Asipoke ngisho ukuphoka masilala nje sithi Nkosi yamukela umoya wami. Sekuphelile bazalwane asikubuya futhi sihlupha abantu ngoba masilala sisho njengoStefano Nkosi yamukela umoya wami. Sangisebenzile isikhathi ongiphe sona sekufika ekugcineni Nkosi yamukela umoya wami. Hallelujah. Nkosi yamukela umoya wami. Lithi iBhayibheli wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi Nkosi ungababaleli lesisono. Hey baba bathethelele lesisono abasenzayo bathethelele sona. noStefano uma esefa ebuyisela uthando lukaJesu uthi kulabo abantu abamkhanda ngamanje baba ungababaleli lesisiphambeko lesi ungababaleli lesisiphambeko lesi ungababaleli lesisiphambeko lesi akusiwa masu angashiwo ngumuntu engekho emthandazweni. Uyabona umuntu mangekho emthandazweni eshaywa ngamatshe
Kunezimo ezicindezela impilo yakhe. Kunabantu abacindezela impilo yakhe. Akathi baba ungababaleli lesi sono noma lesiphambeko. Kodwa uthi Nkosi bubhisa izitha zami. Umuntu mayengekho emthandazweni. Nkosi melana nabamela umuntu mayengekho emthandazweni. Nkosi melana nabamelana nami. Nkosi ungathi ungabaqeda bafe bonke kusale mina. Umuntu ongekho emthandazweni. Angisho nje athi akakholwa, ngithe akekho emthandazweni. Kodwa umuntu mayisemthandazweni ebuza ubuhlungu. Inyama yakhe yemphethe ubuhlungu. Yemphethe zonke inhlungu ongayicabanga. Lithi iBhayibheli waguqa phansi. Wathi Nkosi ungababaleli lesi sono. Uyabona wena ngoba uhlala emthandazweni. Ungathi nje bayangibulala. Ngifuna bangafi. Bangabuzwanga lobuhlungu abangizwisa bona. Uma ukuthi bona babuzwanga lobuhlungu kodwa ingane zabo isihlutwane sabo. Ngifuna bakuzwe lokho abangizwise khona. Kodwa lo muntu osemthandazweni uthi Nkosi ungababaleli lesi sono lesi. Webeza uzophila. Mina ngishumayeza ivangeli lika Jesu lizokuphilisa. Uyeke ukuhamba unenhliziyo ebuhlungu abantu abakwenza kabi. Uyeke ukuhamba unenhliziyo ebuhlungu abantu abakuhlebayo. Uyeke ukuhamba unenhliziyo ebuhlungu ngazo zonke izimo ezenziwa ngabantu empilweni yakho. Kodwa uvumele umoya wakho ufike lapha khona uthi Baba Nkosi ungababaleli lesi siphambeko. Usho kubuhlungu. Kungemnandi kubuhlungu. Abantu bekwenze kabi. Kodwa bese uyakhuluma emoyeni wakho. Uthi Nkosi ungababaleli lesi siphambeko lesi. Uzophila. Niyazi abanye bazalwane baguliswa yikho lokho. Ukungahlala emthandazweni ukuze bazokwazi ukukhipha lamazwi. Kunemizi ehlukana kambi. Ngoba abantu bekhulumane kambi. Kunemshado yaphela kabi. Ngoba abantu bebenzane kambi. Namanje lento isenhlizweni yakhe. Ngoba kaze afike khona lapha athi Nkosi ungababaleli lesi siphambeko. Ungababaleli lesi siphambeko abasenzile kini. Ya kumnandi. Ngoba yabona into yakho ngoba ukho emthandazweni. Ulinda abantu bezawuxolisa kuwe. Mina ke ngikhuluma iqiniso lika Jesu bazalwane kumele uJesu. Kukhona abanye abantu abangeke bese bezoxolisa kuwe. Oyozungena emhlabathini bangaze bese uzoxolisa kuwe. Inhliziyo yakhe ufakazi bakwenza kambi. Kodwa bawuze befe bengazange uzoxolisa. Zikhulule kulamakhamandela. Zikhulule wena kulamakhamandela. Uthi Nkosi ungababaleli lesi siphambeko. Ngizosho kanjalo ngoba bayaqhubeka. Abangithakathayo bayaqhubeka. Abangikhuluma emsebenzini bayaqhubeka. Cha ukuthi bayaqhubeka noma baqhubeki. Kodwa zikhuluma wena. Nkosi ungababaleli lesi siphambeko. Ukhipha inhliziyo eyitshe. Ukhipha iqubu elakhekile ku Baba Nkosi baxolele nakulesi siphambeko. Kahle bazalwane uStefan lento wayifunda kuJesu. Thina singabafundi bakhe uJesu.
noStefan wayengumfundi kaJesu. uJesu wakhuluma ngalento yokuxolelana bazalwane, wakhuluma uJesu bese behefuzela abanye bethi nangu umfowethu engona. Wathula nje uJesu wangayingena leyo nto leyo, ngoba kusiya uJesu into ayingamfrazi ukuthi woniwa ngabantu, kanti wena ungubani awufuna ukoniwa. Wayithulela nje uJesu, baze baphinde futhi bathi kanti Jesu uyongona kangaki lo muntu. uJesu hayi yabona ukhuluma kaJesu ngathi ubhekelele. Kasikhombisa ukuphindwe kasikhombisa. Wena Jesu ungayimela leyo nto leyo, ukuxolela umfowenu kanje. Wathi uJesu mina ngakuxolela wena ungakoni, ngakuxolela ungakoni. Umfowethu ngamxolela engakangoni, ngamxolela. Uma ngise siphambanweni ngizoqeda khona lokho ukuthi ngamxolela, ngizofeza khona ukuthi ngamxolele. Manje ke ngeke kungehlule ukuxolela umuntu kaningi, ngoba ngimxolele ngakoni. Manje ke nawe ke uma uthi nje ke Nkosi ungababaleli, ngiyabaxolela lesi siphambeko, vele umzalwane ufanele vele ukuxolela umuntu engakoni, engakaxolisi. Uma ngitshela abanye abashaba bazoshada, ngithi ufuna ukuziyagana, ethi he uyagana, usuyakwazi ukuxolela. Uyakwazi ukuxolela, ngoba ungakwazi ukuxolela ungasheshi, akuyona indawo yokuzoshada. Yesu ushilo ukuthi uyamthanda lapha, naye wathi uyakuthanda nathandana, kodwa fanele umxolele ningakafiki la emshadweni, ukuze noma esegila vele usune package la utapa khona wenza lokho. Ngakuxolela vele ungakakwenzi. Usenze lokho, ungakuxolela. Usujolile, ungakuxolela. Usulele nomuntu futhi khona lapha ngikhona. Ngakuxolela vele ngangazi ukuthi vele ungasho uyenze phela lento oba wena umuntu ngakuxolela. Sengitapuna lapha oxolweni lami nje ngiyakuxolela. Sengiyathi ngiyatapuna nje ngiyakuxolela. Ngiyatapuna nje ngiyakuxolela. Bangaka ababeka uxolo. Bebekela ukuxolela abantu. Amadoda ngiyazi athanda kabi lento ukuthi wajola nje ired. Nikhulume amadoda, noma ningazi kwathola ama red card ku MTN 80, kodwa nikhulume ngoba niyazi. I-red card iphumaphi? Iphuma vele awukaze wazi ukuthi yini into yenzayo. Yini lento ozohlangana umuntu. Lento ozohlangana umuntu. Lento ozophila nayo umuntu. Lento ngumuntu. Uma kungumuntu kunamaphutha akho. Akishaka uxolo lwakho lapha. Uma sekufikile udeze ukhipha nda. Ngoba malunga yakho lapho uqabishe khona sabela. Siyokushadisa ekseni. Usasakucasula umuntu. Umbuyise la esontweni. Nangu lo muntu wena. Umuntu asifale bazalwane. Lithi waguqa phansi wamemeza ngezwe elikhulu, Nkosi ungababaleli lesisono eseshilo lokho umntana kaNkulunkulu. iBhayibheli walala uthoko. Ayiqedwe ukuthandaza lo mthandazo lo. Eqedwe ukuthandaza lo mthandazo, iBhayibheli walala uthoko. Hayi ngenxa yamatshe bazalwane. Kodwa nje wafika kulo mthandazo. Ngoba yabona izinto ezihlaselayo kwesisikhathi bazalwane emzimbeni yethu. Lezi ezisiphathayo. Kwesikhathi asizukulaliswa yizo. Asizukubulawa yizo. Akhona konke ukufa bazanokubulala. Sure. Abanye abantu kuyangena ukufa bese beyibulala bona. Ngoba kwangena nje ukufa wangakhona ukukwamukela ukuthi sekukhona. Uzothi ubulawe ukufa, kanti ubulawe nje ukuthi ube nentamo elikhulu. Wehluleke ukwamukela ukuthi ukufa kukhona.
and akubulali umuntu noma wezwe ukuthi bayafa abantu kodwa akusikho phela lokho yani lokho kwakho noma kufana ngegama kodwa uma ngawe wangayimukela ukuthi kufa sekukhona uzobulawa yikho kwalokho ukuthi akwemukela kufa lesi iBhayibheli ke lo baba walele nje wathi uyazi ngathi nje kwakulinde uyashaywa njalo ngathi nje kwakulinde nje ukuthi akhiphe lelizwi kuqala elakhishwa inkosi yakhe esiphambanweni abese yahamba wanele walikhipha iBhayibheli wanele walikhipha nje lelizwi wayesiyalala ubuthongo wake wesoba salone kudala kusenezalukazi ezimnyama ezithakathayo elama umnyama vele usebhadini uma sekufanele sife kungasafeki haleluya sesilokhu siyabizana lo bizano uma sasiqedile bese vele siyalala akufuneki uze kufike lapho lungisa izinto usaphila lesi iBhayibheli waqale walele nje wathi Jesu xolela laba bantu xolela isono sabo kwase kuvele kuzimvula yobuthongo wafela walala ubuthongo ngoba lokho leli gama kwakufanele alikhiphe wayeselikhiphile gama kufanele khona abanye angeke befe bebanjwa amagama abawakhiphayo abanye okwakufanele bawaxolise bangawaxolise baququbala akaze basho na kuNkulunkulu Jesu ungababaleli lesi sono abasenza kimi hayi la yabona ke labazana sesivala la ngithunuka ilonda la nokho ngithunuka kanzima ngoba ngiphethe usawoti ngihudla ngosawoti thunuka ilonda khona abantu okufanele bakhulume lamagama lo before bafe noma before kube ngcono empilweni yabo athi Nkosi ungababaleli lesi siphambeko ungababaleli lento abayenza kimi ungababaleli lesono abasenza kimi Nkosi fanele washo lokho wakhululeka nawe mhla wakhipha lawo magama impilo yakhe iyokhululeka mhla wakhipha lawo magama uyabona manje uyisigqila manje uyisigqila samagama wakhuluma mina ngizwelana nawe uthi wawuthukuthele inhliziyo engekho right wawubuhlungu emoyeni kodwa namhlanje uyisigqila samagama wakhuluma Nkosi ungababaleli isiphambeko haleluya angaze singahlabelela nibazalwane sithi ngifuna inhliziyo emhlophe ethe qwa ngokuba kungengeni ekhaya leliyana into engcolileyo nayinye efuna uyibheke ubheke impilo yakho ubheke ukuhamba kwakho ubheke lezi zinto sezikubambezelele zabambezela impilo yakho yamiswa yilezi zinto yofakazi bamanga funa lelo verse bazalwane lodwa nje lona lelo verse lodwa unamba bani kodwa emacilongweni bangcwele unamba bani 2:30 ake sisukume silihube bazalwane egameni lika Jesu bese sicela uwethu Sabelo asithandazele
mhlophe